Bingelela umndeni wakaLutswayi, bingelela umndeni wakaMogeletsa, umndeni osemanzini. Ngithi akwehlanga olingehlanga. Ngithi duduzekani. Namhlanje simile lana. Sime ngenkokhelo yethu. Sime ngomphathi wethu. Sime ngelila yethu. Indoda kade inemibono. Imibono kade ingabonwa abanye abantu. Kodwa yena bekayibona. Indoda e, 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 esuse i-Amsterdam kwelinye izinga yalibeka kwelinye. IsiZulu sithi zolala insizwa kusala ibongo. Imisebenzi yakhe izohlala imile. Sosale siyibone imisebenzi yakhe. Ngithi kubantwana bakhe nakuwe mamokelethe uthi uNkulunkulu ngiyindoda yabafelokazi uthi ngubaba wentandane ngibuhlungu ngoba uNkulunkulu akayisho eBhayibhelini ukuthi umama ushonelwa umntwana uyini ngoba uyasho ukuthi ngiyindoda yabafelokazi ngubaba wentandane Phakamisela amehlo akho ezintabeni mama la usizo lakho liyawuvela khona. Ungamthembi umuntu, uthembe uNkulunkulu. Amaphinifa wakho awangagugi esifubeni, awagugi emadolweni sisi. Noma izimo ziguquka yena ume njalo. Ngingakhuluma okuningi ngochairman mina. Uyindoda emaziyo uNkulunkulu. Ngoba sonke la simile singafakazelana ukuthi ubeyazi ingoma. Ubekwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Ubekwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Athi somandla uzuyigcina impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Ngoba mina ngizohlala ngijonge kuwe ngawo wonke amaxesha. That was the message he gave us. Umeseji loyo obonakalisa ukuthi noma ngabe yini bekayenza kodwa bekazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Futhi ithemba lakhe belikuNkulunkulu. Uthi iBhayibheli ukhona umama wayegulelwa umntwana. Washona umntwana. Akazange atshele umakhelwane, akazange atshele umngane. Bahlangana naye egijima. Bambuza ukuthi yini? Wathi all is well. Ngoba wayegijimela ethempelini lakaNkulunkulu. Gijimela khona siswama likhe elinye ithemba. Sizokupha amandla amasha namhlanje. Sizokupha ithemba elisha. Ngizomkhumbula mina kakhulu. Angithi bengimbona ajabulile bengimuzwa ngaye athi sisuke emagozini. Ngiyazi ukuthi namhlanje uchairman ujabulile. Abantwana bakho bazokhula nathi sakhula. Nathi sakhula siyizintandane kodwa namhlanje sikhulile. Ungalahli ithemba. Phakamisela amehlo akho ezintabeni. Somandla anigcine, anibophe, aniphe amandla, kunike ukuhlakanipha. Rapella botlhale ba legodimo e seng ba lefatshe. Ngoba umuntu uyajika. Modimo hana miss call. Modimo ka se mo tlhoke anytime. Le ka 3 hoseng ya masa o tlo mothola. E tshwareletse ko yena. Cause ke Modimo wabokhokho nabokhokho bethu. uNkulunkulu wasemandulo. Ithemba lami ngathi liyaphela. Uwile umthi omkhulu. Siwile isihlahla esikhulu. Angazi. Ngiyafisa nami ukwazi kodwa ngazi. Duduzekani bantwana bami. Duduzeka mama. Duduzeka mama. Hlala ethembeni. Ngiyabonga. Ukuthula kube nabantu. Amen.